Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho ke elishonal ngena indaba zalo ake sibheke nazo ezinohlonze. All I can say is that we've noted that and the step aside policy of the ANC will kick in. Ungqongqoshe zemidlalo ezobuciko namasiko uZizi kodwa usesulile esikhundleni sakhe ngemva kokubekwa amacala enkohlakalo kanye nokufunjathiswa. Sending of delegates was that no, she must form part or she must be subjected to the process of voting and everything, which to us was a bit contentious. ICOSATU ne-SACP esifundazweni eMpumalanga benemeneze ngohlelo lwe-ANC lokhetha abangase bangenele ukuqokelwa esobundunankulu. Ungqongqoshe zemidlalo ezobuciko namasiko uZizi kodwa usesulile esikhundleni sakhe ngokukhulu ukusheshsha emva kokubekwa kwamacala enkohlakalo nokufunjathiswa. Lokhu kuza emva kokuba enikezwe ibhayili eyinkulungwane ezingama-30 zamarandi emva kokuvela enkantolo yeManchester Palmbridge kanye nowasolwa naye ke uJohan McKay ngeinsolo zenkohlakalo yemali elinganiselwa ku-1.6 wegidi zamarandi. Nasolwa naye usomabhizinisi uJohan McKay bavele ngaphambi kwenkantolo yeManchester Palmbridge ngamacala okwephula umthetho obhekele ukunqanda inkohlakalo kanye nokuvimbela ubugebengu obuhleliwe. Lokhu kuza emva kwezincomo ezenziwa yiCommissioner kaZondo eyabe iphenya ngokugwamandwa kwamandla ombuso kanye nezinsolo zenkohlakalo ezimalungana nokufunjathiswa isamba semali engu-1.6 wezigidi samarandi. The charge sheet indicates the amounts that are involved, Your Worship, and the total amount is 1,680,000. And by virtue of that, as well as the fact that the state will be alleging the commission of the offence by common purpose, it is the state's humble submission that the offences preferred against both accused, Your Worship, fall under the ambit of Schedule 5. Encwadini efungelwe yesicelo sebhayili ukodwa uzichithile izinsolo abekwezona kepha inkantolo yagcina ngokubanika ibhayili yezinkulungwane ezingama-30 zamarandi. And I intend pleading not guilty, and I'm determined to attend court on all these dates as directed by the Honorable Court to do so, as I have full faith and confidence in our criminal justice system. Emveni kwalokhu kodwa ubesesula isigubhukane esikhundleni sakhe sokuba ungqongqoshe. Lokhu kuza njengoba kuvela kwakhe enkantolo kuqubule imibuzo malungana nomgomo we-ANC wokuhoxiswa kwamalungu eqembu ezikhundleni uma esetheswe amacala ngokusemthethweni. All I can say is that we've noted that and the step aside policy of the ANC will kick in. Or shall I say the constitution of the ANC will kick in. Lolu daba luzobe selibuyela enkantolo mhla zingama-23 kuNtulikazi. Ukulalelwa kwezethulo zecala likaThabo Bester kuphinde kwabambezeleka namhlanje enkantolo ephakeme eFree State kulandela ukuhoxa kommeli wakhe. Ummangalelwa uThabo Bester, uDokotela Nandipha Magudumana kanye nabanye abayisikhombisa babhekene necala lokuhlela itulo elaba impumelelo lokweqa kaThabo Bester ejele laseMangaung ngesikhathi esadonsa isigwebo sakhe secala lokudlwengula. uBester ugcine esezikhulumela ngokwakhe phambi kwenkantolo emva kokuhoxa isigubhukane kommeli wakhe ekseni namhlanje. Wethembise ngokuthi uzobe senayo ummeli einsukwini ezisikhombisa kusukela manje. This is my third withdrawal of an attorney, and I feel that all of them have had the same challenges. The challenges are that I'm not able to have either access to the documents they want to give me, and if the documents are sitting with, because at the current situation is that the National Commission has placed me under him directly, meaning that there's nothing that can be processed or given to me without his access or without his direct approval. Ukhulume waze wafikelwa umunyu echaza ngendlela aphethwe ngayo ngaphakathi. Ubalule nezinsolo ezifana nokuthi ilungelo lakhe liyacindezelwa ejele. Uzwakalise ukuthi usencamela ongenani enkantolo ibhekisise nokuthi ingakwazi ukumnika isigwebo sentambo ngokuzumela ngokwakhe uqobo. I request that the public, if they are so convinced, and if the prosecution is so convinced
that I am the waste of these people's lives. That this section be enforced on a penalty or on a petition. A death sentence be given as a petition, that the public signs a petition and I be given a death sentence, and immediately I will agree to it. So we end this matter. I came here with 80 cars. I woke up at 2 o'clock in the morning. I've been having chains on my feet. My feet are ice at this point. I can barely feel my toes. This is not the way I want to proceed, Your Honor. Icala seloze libuyele esicawini ngolwesithathu lomhlazi ngama-24 ngenyanga ezayo. uBesta nodokotela uNandipha Magudumane kanye noZanda Moyo basazogcinwa ezitokisini. Bonke abanye abamangalelwa becala basengaphandle ngebhayili. Inkantolo ephakeme Western Cape ilalele isicelo somholi we-EFF uJulius Malema kanye namanye amalungu eParliament njengoba befuna kubhekisiswe udaba lokumiswa kwabo kanjalo nemithetho esishayamthetho sikazwelonke elawula ukuthi kufanele jeziswe kanjani amalungu aso isishayamthetho. Well, what we know... Let me tell you why. I don't want to give an order which actually is a nonsense. In other words, people say guidelines. What kind of guidelines are you talking about? Are you insane? What I'm trying to say is, I'm not asking you to tell me A, B, C, D. Yes. But what would they broadly look like which would essentially close the notion of serious in such specificity to meet your point? No, firstly, it would, as a matter of principle, it would not have to be with such specificity to make my point. Because, no, hold on, with all due respect. Because, what's specificity? Because, with respect, what we know from the authorities around the fettering of discretion is it depends on the nature of the power that's being exercised and the kind of consideration that the decision maker has to make. It could be examples of seriousness. It doesn't have to be X, Y, or Z offences. And that's the point. In the absence of guidelines to otherwise qualify what might be serious is open to abuse. And that's what the court recognised in Darwood. It's also what it recognised in affordable medicines. Iqembu MK lehlulekile ukuphendula imiyalezo yeANC yokuxoxisana nalo mayelana ngokubusa ngokubambisana. Izikhulu zeANC kanye nethimba elibamba ingxoxo zohulumeni okubambisana sebehlangene namaqembu ahlukene ezombusazwe ukudingida ethinta uhulumeni. ANC has repeatedly reached out to the MK party for an engagement meeting with no positive response. Our door remains open as we continue to reach out to every party that is keen to contribute positively to moving our country forward. Kulezi insuku ezimbili ezedlule amaqembu ezombusazwe ebedingida ukwakha uhulumeni obusa ngokubambisana kodwa kubukeka sengathi iMK ayifuni ukudingida lutho neANC. iANC izamile ukuqala lezi ingxoxo ngokusheshsha njengoba ifuna ukwakha uhulumeni onobumbano. These include meetings with delegations from the Inkatha Freedom Party, the Economic Freedom Fighters, the Democratic Alliance, the NFP, and the PA, the Patriotic Alliance. Izifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neGauteng izikhulu zeANC zinxenxe abaholi bazo ukuba basingathe lezi ingxoxo nalamanye amaqembu ezifundazweni zabo. Izingxoxo ziya ngokuqhubeka kulamaqembu iANC, iEFF, iIFP, iNFP kanye neDA ukuvimbela iMK ukuba ingasithathi isifundazwe saKwaZulu-Natal. They have also taken us into confidence about some of the initial conversations that are taking place in KwaZulu-Natal, which demonstrate alignment between the national thinking as well as that of the province. iANC izoba nomhlangano okhethelekile wesigungu esiphezulu ukuphothula ukuthi imaphi amaqembu ezobambisana nawo yize abaningi sebeqagule ukuthi ingase ikhethe iDA. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli. ICOSATU neSACP esifundazweni iMpumalanga benemeneze ngohlelo lweANC lokukhetha bangase bangenela ukuqokelwa esobundunankulu. Lokhu kuzemva ukuthi ikomiti la iANC esifundazweni ke libe mdibi munye ngomsombuluko njengoba beliqoka abathathu abazokwenza inhlolokhono yesobundunankulu. Uyaqhubeka umbango wesobundunankulu esifundazweni iMpumalanga.
iCOSATU ne-SACP balibeke amabala uhlelo lokuqoka encwadini ebhalelwe usihlalo wesigungu esiphezulu ku-ANC uKgalemo Mohlanthe bathi uMthweni uvele ufanelekile ukuba aqokwe futhi kufanele ngabe azange adluliswe ohlelweni lokuqokwa nokuthi evotelwe ngokwesigungu sesifundazwe. In this case, not been the case. The understanding of delegates, no, she must form part or she must be subjected to the process of everything, which what to us was a bit contentious to say, but this in itself, it deviates from the spirit and the mood and the content of the guidelines. Iqembu liyayazi lencwadi futhi ligcinile inqubo efanele ngenkathi iqhubeka umhlangano. Amagama athunyelwe ngenhloso ukuthi acutshungulwe elikasihlalo we-ANC esifundazweni eMpumalanga uMandla Ndlovu kube elika Kathy Dlamini kanye nelika Refilwe Mthweni. I think that the processes were run by the Electoral Committee, and anything else that has been raised, we hope and believe that the Electoral Committee will address that. And the matter that has been raised by our alliance partner, in terms of the candidates that are there, 3 of them, the matter has been sufficiently addressed. Laba bathathu bazohlolwa amakhono yikhulu ikazwelonke Maduze. Bukelisi sathi Quyetolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela uWT. We are saying law enforcement, please come in Soshanguve full force. Izakhamuzi zasesoshanguve enyakatho yePitoli sezicela ukuba kwandiswa amaphoyisa emva kokubulawa kweingane ezimbili. Bukelisi kubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibika ukuthi Ungqongqoshe zemidlalo ezobuciko namasiko uZizi kodwa usesulile esikhundleni sakhe ngemva kokubekwa amacala enkohlakalo. Lokhu ke kuze emva kokuba ephume ngebhayile enkulungwane ezingama-30 zamarandi emva kokuvela enkantolo yemantshi yasePalm Ridge kanye nosomabhizinisi asolwa naye uJohan McCain ngensolo ke. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Umphakathi wasesoshanguve ePitoli sashaqekile namanje emva kokubulawa kwezinye izingane. Umphakathi walapha unxusa amaphoyisa ukuba ngenelele egamekweni ezifana nalezi. Kudutshulwe kwashiswa ngesihlungu izingane ezimbili ngempela sonto esiphuma kuyo abasolwa bangaziwa. Amaphoyisa aphume inqina thungatha abasolwa kanti kunxuswa noma ubani ongaba nolwazi aphumela obala. Umphakathi ukhathazekile njengoba izigameko ezifana nalezi sezejwayelekile ukuba zenzeke. It's really barbaric. We are saying law enforcement, please come in Soshanguve full force. Let the South African Defence Force come. Let's stand, let's see how we can come up with ways and mechanisms of making Soshanguve a safe place for our women and for our children. We need a justice because whatever happening in Soshanguve is enough. Utinyiko noMashaba bebephakathi kweminyaka emine neyisikhombisa badutshulwe izikhawu eziyisikhombisa. Omakhelwane bathi bawuzwa umsindo ngaphambi kokuba kudutshulwe izingane. Ever since I was here, I haven't seen anything like this. It's horrible. That guy, we don't want him anymore in this world because of his dangerous. Yes. So if maybe the police can arrest him, take him there to the police station, to jail. That's where he can stay. Umqondisi wethimba elibhekene nokulwa nesifo sofuba kanye nesandulela ngculazi enhlanganweni iBill and Melinda Gates Foundation uSolwazi Jürgen Pillay uthi ukungatholi kwabantu ukudla okunempilo khahlameza kakhulu impilo yokulwa nesifo sofuba kulelizwe. uPillay ubekhuluma enqungqutheleni nesifo sofuba eICC eThekwini. Kuthiwa ingenye izindawo ezinezibalo eziphezulu zabantu abaphila ne-TB emhlabeni. Ngokwenhlangano engamele ezempilo emhlabeni iWorld Health Organization ithi ngo-2022
babengu 280,000 abantu abazithole betheleleka ngalesifo kuleli. Elakuleli libuye libe ngelinye emazweni angu 30 emhlabeni enza u80% ezibalweni zabantu abaphila nalesifo. Libuye libe ngelinye lamazwe amathathu abhekene nencindezi yokuba nezibalo eziphezulu zabathola lesifo, abane HIV ne-TB, kube nesifo sofuba esingazweli emakhambini. Ososayensi bathi kukhona okudinga ukwenziwa ukulwisana nalesifo. Nutrition is like a vaccine. And while we're looking for a vaccine, especially for adolescents and adults, to complement the vaccine we currently have for children called BCG, I think that nutrition can play a big role. Le ngqungquthela ihlanganise abacwaningi, ososayensi kanye nezinhlangano zomphakathi ngenhloso yokuthi kulwiswane nalesifo ukuze kunciphe ukubhebhetheka kwaso. We need more work to encourage those people that have been in contact with somebody recently diagnosed with TB to present to the health facilities to request treatment for TB prevention. Ososayensi banxusa ukuthi kuhlanganiswe umnyango wezempilo nowezenhlalakahle ukuze ukwazi ukulwisana nalesifo. Londo Khadem, SABC News, eThekwini. Izisulu ezibalelwe ama-50 ezisinde ngokulambisa esiqhothweni esigaselotho ngathi nendawo ezakhela inyakatho yeTheku zisahlaliswe emahholo omphakathi okwamanje. Isishingishane ebesihambisana nemvula enamandla ngomsombuluko kwaZulu Natal sibulala abantu abayi-11 sashiya neminye imindeni ingenamakhaya. Izisulu zesishingishane othongathi zilinda kolayini abade ukuze zithole usizo lokudla nempahla. Le ndawo ihlaselwe umoya oyishingishane ngomsombuluko kwacekeleka phansi izindlu nenqalazinda kwafa abayisikhombisa khona. NgoLwesithathu uhulumeni ulethe usizo. Usizo asikakatholi futhi asiboni umuntu oza kuthina ofika kuthina azosinikeza usizo. Makunzima silala eminyango, asinanto zokulala, ingubo zimanzi. Neinhlangano zezombusazwe kanjalo neinhlangano engekho ngaphansi kahulumeni zilethe usizo. From SAFTA's point of view, we realize that it's cold right now. We are in a winter period right now. When we drove last night, people were just standing within around the fire with no roof on top of them. We are trying to mobilize some roof sheetings as well. Khona manjalo abanye abanikazi bezindlu bathi babhekene nobunzima njengoba inkampani zemshwalense zingakhombisa ukubazwele esimweni ababhekene naso. We are actually trying to move our stuff out at the moment, but the insurance company, they don't want us to move our stuff out. So if our stuff gets looted, who's going to be liable for all of that? Lo mphakathi waseMagwaveni usuqale phansi ukuzakhela usalinde uhulumeni. Njengoba abantu besalinde usizo lapha, kodwa ke abanye sebeqalile uyiqongqothela imjondolo yabo banxusa uhulumeni ukuba abakhele khona lapha. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMagwaveni othongathi. Iyaqhubeka imisebenzi ukukhuculula eBuffalo City nasemkhandlwini idolobha Nelson Mandela Bay eEastern Cape. Lamadolobha omabili ahlaselwe imvula enamandla ngempela sonto eholele ekuthena abantu abacele inkulungwane nezine basale dengwane ngesho abayi10 abaphangalele kule nhlekelele yezemvelo. Masipala Mpaxa Nelson Mandela Bay uthi usebenza busuku nemini kubuyisela unikezelo lwamanzi kwindawo ezichatshazelweyo zisikhukhula kutsha nje eKariyerha. Our teams are currently working around the clock to ensure that we repair those pipes and ensure continuity of supply. But in the interim we are providing water through tankered services. We have got plus or minus 13 water trucks that are in the area. Abaphathisi abohlukeneyo kunye nenkulumbuso yeMpuma Koloni uOscar Mabuyane batyelele amaxhobo kunye nendawo ezonakeleyo eKariyerha. Urhulumente usakhangela indlela zokunceda abo bachaphazelekileyo. But I must appreciate and also really apologize to the people, particularly of here in Kariyerha. I think our response rate was not up to scratch. Nangona urhulumente zenzile inzame zokufikelela kumaxhoba, abanye basazive belibalekile. Nandikafumana into. Sihleli ngoku asikafumana into thina be. Kumanzi ngona ngalapha ngaphakathi. Inhlungu yami yileyo abantwana bami kunzima abananto zawulala.
Umasipala ombhaxa waseBuffalo City umeme abo benkafumana uncedo ukuba beze ngaphambile. Xa abantu besehlelwa into enjena ayiyokugqibela into yobana sibangxolise sibakhumbuze nangona siyazi uba i-wrong into yobana bakhe kwezaa ndawo kodwa into ebalulekile into yobana sizama ukukhusela isidima sabo. Zonke indlela bezivaliwe ezintabeni ngenxa yokuwa kwekhephu eMpuma Koloni ziphinde zavulwa. Kwiindaba ze-SABC Ndunguntombozi Kophalintulo eMpuma Koloni. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nomadlamini. Emakhaya ngamakhaya nakuzo zonke indawo enithamleni kuzo sinibingelele sinamkelele nanku umhlahlo wesimo nakusasa kulindeleka amathuba amahle kakhulu emvula ogwini olusentshonalanga yezwe ayi ngokusabalala maphakathi nezwe kanti endaweni eyiphakeme nangasonqenqemeni lweyintaba eseningizimu ukela kuyisentshonalanga kulindeleke ukuthi nje lithi nje qwaqwa ngamafu lifudumale ngokuhamba kusuka kanti ke engxenye emaphakathi nezwe Selimpopo kanjalo nasempumalanga yezwe lizobe liheleza imoya epholile kusihlwa nje kanti ke kusasa lizoqhubeka nokuyidliva ke ngasogwini olusentshonalanga kwaziseke kulindeleke imsinga ebanda eqhamuka ngasolwandle Atlantic Ocean kanti lo msinga obandayo yobusohambele engxenye elapha ku Northern Cape kwehlele kanjalo nasesifundazweni ese-Eastern Cape qwaqwa ngamafu kwezinye ingxenye eyiphakeme linemoya nje maphakathi nezwe ukela engxenye eziselimpopo kusihlwa ke kulindele noma ke kusasa sixwayiswa ngemvula enamandla kakhulu engasedala ubungozi kanye kukula ngasogwini olusentshonalanga namaphethelo azikho ezinye ixwayiso kwezinye indawo kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi libe nemoya egijima ngesivinini esiphezulu kakhulu ogwini oluseningizimu ukela ogwini olulapha eningizimu mpumalanga yezwe kanti ke namagagasi olwandle angase alindeleke kulezo ingxenye kulindeleke ukuthi ke libande kakhulu esifundazweni ese-Freystata ngamazinga okushisa awu -1 degrees Celsius eBethlehem libande kakhulu eGauteng 3 degrees eGoli kanti kwezinye indawo kulindeleke ukuthi libande kakhulu ikakhulukazi ke lapha eCalvinia naseSutherland kwezinye indawo lizothi nje ukufudumala kusasa kulindele ukuthi le liqhubeke libande kakhulu entshonalanga yezwe kwaziseke kulindele ihlambi zemvula enamandla kakhulu kulezo ingxenye lingase lifudumale ngasogwini olusempumalanga yezwe kanjalo nasesifundazweni esiselimpopo ikakhulukazi ke lapha eSouthern ikakhulukazi lapha ke ePhalabora kanjalo naseMosina singakho namhlanje isibikezelo sezulu samileni kusasa ngesikhathi esifanayo makuzebe ngokuzayo kadla mina umntwana uthi ayixabene. Mbukeli sizibeka lapho ke ezakusihlwa kusasa abakhonoza kwethu nezindaba zesixhosa yakwasokhelela inkosazana uManzuza umshazi kanoyishada kamaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.